It's all about purity. Lapha hleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo sami ngiyamazi umhlengi wami. Kubalulekile ukwazi umhlengi, kubalulekile Thank you, ukwazi Jesus. indawo ophephela kuyo Thank you, ma izimo Jesus. zimakabi, ma impi kaSathane ihlasela isitha silwa nathi. Egameni lika Jesu ngizofunda nje bazalwane lokuqala nelesibili okwamanje. Egameni lika Jesu amazwi lawa ashiwo uNkulunkulu kwisizwe sakaJuda. Egameni lika Jesu ngenxa yezimo ezibonakalayo zenzeka esizweni sikaNkulunkulu. Egameni lika Jesu waseNazaretha ngizoqala ngifunde ivesi lokuqala. Sengathi ikhanda lami ngalingamanzi namehlo ami umthombo wezinyembezi ukuba ngikhalele ababuleweyo bendodakazi yabantu bami imini nobusuku. Sengathi nginendawo yokulala kwezihambi ehlane ukuba ngishiye abantu bami ngisuke kubo ngokuba bangabaphingi bonke umhlangano wabakhohlisi. Mhlambe ke ngiqale nje la kwi-theme ebenginikezwe yona ekhuluma ngezinyembezi zomuntu wesifazane. Enhlizweni yami kuye kwahlala lelizwi uNkulunkulu alibekile. Lamazwi uNkulunkulu uwakhuluma kwisizwe sakaJuda egameni lika Jesu. Uyabona indaba iqala ukuthi uNkulunkulu uyayiveza le ndaba yokubaluleka kokukhala egameni lika Jesu. Ufisa engathi ikhanda lakhe lingamanzi, amehlo akhe umthombo wezinyembezi ukuba akhalele ababuleweyo bendodakazi yabantu egameni lika Jesu. Uthi ayikhalele imini nobusuku. Uthi sengathi nginganendawo la ngingaya khona, indawo yokulala yezihambi ngibashiya abantu bami. Now umbuzo olandelayo la ukuthi kungani uNkulunkulu ekhuluma lamazwi abhlungu kangaka esizweni sakhe asithandayo, isizwe sakwaJuda. Alibonga igama leNkosi. Uzothola ezuqhubeka kodwa ngizoveza nje kafishane ukuthi abantu bakaJuda basebengabantu abakhuluma amanga, basuka kokubi baya kokubi, kusho ukuthi ukubi babuya banda egameni lika Jesu waseNazaretha. Ukukhohlisana kwakuyinto egcwele kubona egameni lika Jesu. Ulimi lwabo lwalulimi olwazamanga, lingalazi iqiniso egameni lika Jesu. Uzaveza uNkulunkulu la ethi indawo yokuhlanganyela kwabo noma la behlala khona indawo eyabukhohlisi egameni lika Jesu, okuthi ayikho enye indawo noma i-dwelling place abayaziyo, kodwa i-dwelling place yabo is a place of i-dwelling place yabo is in the midst of deceit. Alibonga igama leNkosi. So uNkulunkulu uyakuveza lokhu egameni lika Jesu ukuthi ngenxa yalezi zinto abantwana bakhe abazenzile usefisa nanokushiya abashiye ayendaweni yokulala yezihambi ukuba hlale khona nezihambi. Usethi through deceit they have refused to know me. Alibonga igama leNkosi. Ngenxa yenkohliso banqabile ukuthi bamazi uNkulunkulu. Ulimi lwabo lingumcibisholo obulalayo ngoba amanga mawuwakhuluma ayalimaza, amanga mawuwakhuluma ayabulala egameni lika Jesu. Akufani neqiniso elithi likaNkulunkulu. Iqiniso liyakunikhulula egameni lika Jesu ngoba iqiniso lingelikhululayo, kodwa amanga awakhululani, kodwa kunokuthi akhululane enza abantu
baxabane kakhulu kuba nokufa kwabantu egameni lika Jesu. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Thank you, Hallelujah. Ngizobe sengithatha nje bazoba njengoba ngishilo ukuthi sizobe lokhu sithatha nje kafishane amavesi ambalwa ngizodlulela kwivesi lika 13 uthi ngokuba bewushila umthetho wami engawubeka phambi kwabo. Alibonge igama lenkosi. Bengalilalelanga izwi lami, benganamelanga. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Bengahambanga ngalo. Hallelujah. Thank you, Praise Jesus. the name of Jesus. Hallelujah. Ilezi zinto futhi uNkulunkulu ezimenza ahlehle kulesi sizwe sakwaJuda egameni lika Jesu. Uthi bawushila umthetho wami abawulalelanga abawubekanga phambi kwabo ngoba siyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu linjengekhapasi kithi thina abantwana bakaNkulunkulu ilona eliwukukhanya endleleni yethu Thank you, ilona Jesus. lisibani endleleni yethu esinyaweni zethu egameni lika Jesu. Hallelujah. Usonga lakho uNkulunkulu uyaqhela egameni lika Jesu umushiya umthetho wakhe ungawubeki phambi kwakho ungalilaleli izwi lakhe Hallelujah. akasho bazalana ukuthi ungalikhulumi ngoba kukhona ukulikhuluma kodwa ungalilaleli kukhona ukulifunda ulifundela abantu ukuthi uyobadilivela lona kodwa wena ungalilalelanga. Hallelujah. Uzaveza uJoshua uthi enhlizweni yami ngiyakulilonda izwi lakho ukuba ngingoni kuwe. Thank you, Alibonge igama Jesus. lenkosi. So ulona uJesu noma uNkulunkulu lana uyaveza ukuthi ngenxa yabantwana bakhe abashila umthetho wakhe shuthi sebesukile kuye egameni lika Jesu bahamba bazifunela abanye uNkulunkulu egameni lika Jesu kuze kuvele kwivesi lika 14 uthi kepha abalandele inkani yezinhliziyo zabo egameni lika Jesu ngoba ngiyacabanga ukuthi kulesi sizwe size sifinyelele la kukhona wayelokho ekhuluma izwi noma imiyalelo kaNkulunkulu abaprofeti oJeremiah bekhuluma imiyalelo evela kuNkulunkulu kodwa bakhethwa ukulandela izinhliziyo zabo belenqaba iqiniso likaNkulunkulu bebalekela umthetho kaNkulunkulu egameni lika Jesu baqhela kuwo. Alibonge igama lenkosi. So lento Hallelujah. imenza uNkulunkulu afise engathi ikhanda lakhe lingamanzi egameni lika Jesu kuze ezolila alilele lesisizwe sakaJuda Oh, egameni Jesus. lika Jesu ngoba siyafa ngenxa yokuthi sibalekelile imithetho kaNkulunkulu ngenxa yokuthi sibalekelile amazwi kaNkulunkulu baqhelelana nawo Thank you, Jesus. ngoba amazwi kaNkulunkulu awuphila la Jesus. uNkulunkulu ekhuluma khona kuba nokuphila khona Hallelujah. egameni lika Jesu. So uma ngabe ngekho izwi lakhe lingaphili kuwe egameni lika Jesu ufana nomuntu ofile. Uma ngabe izwi lakhe lingakulawuli egameni lika Jesu awukho kuye. Elithi izwi kaNkulunkulu hambani nigxilile nakhiwe kuye egameni lika Jesu. Thank you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, praise the name of Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Amen. So manje sesiyabona kule ndawo esekhulumile uNkulunkulu ngalesi sizwe sesibuza impendulo ukuthi ngabe impendulo kungayini kulesi sizwe senakele kanje la uNkulunkulu esefisa nokushiya khona egameni lika Jesu waseNazaretha you, kwivesi Jesus. lika 17 kuyavela egameni lika Jesu la umnyombo wemfundiso yami noma wesifundo engisilethile ukhona egameni lika Jesu la kufundeka khona kanje uNkulunkulu uqobo okhuluma lamazwi. Hallelujah. Ngoba izwi kaNkulunkulu liyasiyala liyasiqondisa egameni lika Jesu. uNkulunkulu ufika kuyala bese yakutshela ukuthi enze njani egameni lika Jesu ukuze izolunga indaba yakho. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Uthi kaphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike nithume abesifazane ukuba bafike. Hallelujah. Bese verse 18 basheshe basikhihlele isililo ukuze amehlethu amukele izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoze amanzi. Hallelujah. Oh, Jesus. Na isolution siyavela ukuthi ukuze kuzolawuleka noma kunqandeke isizwe sikaNkulunkulu singaye ebhujisweni yini engalamula. Hallelujah. Uthi qaphelani. Hallelujah. Thank you, Ilawo mazwi oqala ukuthi niqaphele. Hallelujah. Ukuthi ningathathi noma ubani. Alibonge igama lenkosi kodwa nibiza besifazane besililo ukuba bafike. Hallelujah. Basheshe basikhihle isililo
ukuze amehlo ethu amukuleke izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoza amanzi egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Bese to verse 20 yebo zwanini izwi lika Jehova nina besifazane izindlebe zenu zilamukele izwi lomlomo wakhe nifundise amadodakazi enu ukukhala kube yilona lowo umakhelwane wakhe ukulila. Alibonga igama lika Jesu. Oh, Jesus. Usuqaphelile sasiqaphelile kulesi sikhathi esiphila kusona kuleli uvaleleko esikulona egameni lika Jesu siqaphele ukuthi indaba yokulila singayiyeki egameni lika Jesu sithi qaphele ukuthi sikubizwa besifazane besililo egameni lika Jesu uthi basheshe. Hallelujah, basheshe bangalibali baphuthume ngoba lento iyaphuthuma kakhulu ukuze lento izoshesha kubizwa besifazane besililo bese balale bakhale kuNkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha balilele isizwe esifayo balilele isizwe esibhubhayo egameni lika Jesu balilele isizwe singamlalela uNkulunkulu balalele bakhalela isizwe esimdedisile uNkulunkulu nabo egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Ukuqaphela kokubizwa kwabesifazane mase bebiziwe basheshe elithi izwi likaNkulunkulu bese mangabe sebesheshile labo besifazane bese bezwa izwi lika Jehova. Hallelujah. Ngoba uzokhumbula ukuthi eqaleni ngeke ngabala ngathi le ndaba le yokuthi baqhela abantwana bakaJuda kuNkulunkulu ingenxa yokuthi babeqhelile emiyalweni kaNkulunkulu nomezwini likaNkulunkulu. So laba besifazana ababizwayo bangabantu abazolalela izwi likaNkulunkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu zilamkele izindlebe zabo shuthi balizwe bangagcini ngokulizwa bese beyalilonda ezinhlizweni zabo ngoba ngaleyo ndlela iyona ndlela bazokwazi ukuthi bese befundisa nabanye besifazana abancane ukulila ngoba le ndaba yokulila kumele ibe yinto eqhubekayo engapheli ingapheleli kwabesifazana abadala kodwa kufundise nabasakhulu ukuthi isizwe esingenayo umuntu wesifazana olilayo omaye esikhaleni akhale uNkulunkulu alilele isizwe uNkulunkulu yezwa bese yaphendula egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Sikhumbula le ndaba yezinyembezi ukuthi uHana wenza leyo nto wayethepelile ngamthola umntwana wakhala waze wathi umpristi ngabe udakiwe yini. Halibonga igama leNkosi sekwehla izinyembezi uNkulunkulu emuzwa ngoba uyayi-understand le language noma amazwi angasaphuma usubibitheka kodwa ukhala ulilela lokho okulilelayo uNkulunkulu uyalalela bese phendula egameni lika Jesu kodwa laba besifazana abalilayo mababe nabezwe izwi likaNkulunkulu ezindlebeni zabo libe ngelifinyelele ngoba ngesikhathi ububula kuNkulunkulu umoya kaNkulunkulu ekububulela ziphuma izinyembezi ayikho into eyaziwa umoya kaNkulunkulu ngaphandle kwezwi. Jesus. Hallelujah. Sokumele likhwale kuwe limele libuse kuwe noma izimo seziphikisa noma umthandazo ungasafiki kodwa umoya oyingcwele ngizolondile ngesikhathi kusavuma kusahamba kahle ulithatha ulihle ulifake emgodleni ulilonde enhlizweni lingene engqondweni ngesikhathi sokupha nokuphupha egameni lika Jesu uNkulunkulu uyalalela bese yaphendula egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyamthola futhi le ndaba yezinyembezi idlulela nakuEsther egameni lika Jesu elilele isizwe sakhe egameni lika Jesu sathola imibhalo ebisilotshiwe isishintshwa iguqula ngenxa yowesifazane owalila kuNkulunkulu egameni lika Jesu. Enga uNkulunkulu angavusa abesifazana abazoma esikhaleni abesifazana ongeke kuze kulekeleke ukuthi ukhonza phi ubani kodwa balondile izwi likaNkulunkulu
abazohamba belila egameni lika Jesu uvuso besifazane nakulezi izikhathi egameni lika Jesu bamahlelo ahlukeneyo egameni lika Jesu emhlabeni wonke abazoqonda ukuthi indaba ezokwenzeka kulesi sikhathi noma into ezoba ama results amahle noma ezoletha okuhle ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abesifazane bame esikhaleni balile bakhuleke kuNkulunkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yaphendula imibhalo yashintsha bisibhaliwe ngenxa yosifazane olilayo egameni lika Jesu. Hallelujah. Thank you, Ivesi lika 20 lithi ngokuba ukufa kwenyukele emafasiteleni ethu kungene ezindlini zethu zamakhosi kungama ukunquma abantwana ezitaladini nezinsizwa ezichawini. Ngicela ukuliphinda ngokuba ukufa kwenyukele emafasiteleni ethu kungene ezindlini zethu zamakhosi ukunquma abantwana ezitaladini nezinsizwa ezichawini. Alibonge igama lenkosi. Ngathi lo mbhali noma uJeremiya wayebona lesi sikhathi esiphila kusona la kubhujwa la kufiwa khona egameni lika Jesu. Yabona ukufa sekuyinto eyenzeka njalo iweekend neweekend kuyangcwatshwa phakathi nezinsuku kuyangcwatshwa egameni lika Jesu. Yabona ukufa kuyanyukela emafasiteleni ezindlu zethu egameni lika Jesu. Kodwa sidinga isikhathi, sidinga abazalwane abazothatha indawo basikhaleni bathatha iposition abazalwane banoqonda ukuthi le ndaba ingalungiseka kuphela uma singama silile singayeki silile imini nobusuku egameni lika Jesu ukuba uNkulunkulu ezwe andule imikhuleko yethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngoba uyalalela abesephendula. He's not a man that he should lie. Wonke umbhalo uphefumulelwe uNkulunkulu nakho konke akulobile egameni lika Jesu kungamazwi akhe. Ake siphenduke bazalwane kuNkulunkulu ke sibuyele kuye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Naphakathi kwalezi zimo ezikhona singalibali, singakhathali, singadangali, singalali, kodwa sivuke, sibubule, sikhuleke kuNkulunkulu olalelayo aphendule egameni lika Jesu. My God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Lawo mazwi nje bazalwana senhlizweni yami egameni lika Jesu ukuthi ake bavuka besifazane, ake bavuka besifazane onkophe zabo zigcwele inyembezi, ake bavuka besifazane egameni lika Jesu balile imini nobusuku bekhala egameni lika Jesu befune ubuso bukaNkulunkulu ukuba uNkulunkulu aphilise izwe lethu egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba uyalalela aphendule. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Siyabonga Jesus. Nkosi ephakemeyo, siyabonga uNkulunkulu ophilayo Thank you Holy Spirit. egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. In the name Impela of Nkosi Jesus. uNkulunkulu omlandelayo umuntu awusideli uNkulunkulu wethu ongcwele awusilahli baba wethu onamandla wonke. Thank you Jesus. Uyalalela bese uyaphendula In the name of imikhuleko Jesus. yabakhuleka kuwe ngokukholwa egameni lika Jesu Thank you, abazofuna Holy ubuso Spirit. bakho We worship you. bengadeli uNkulunkulu wethu ongcwele In the name of egameni lika Jesus. Jesu abesifazane abazolila Nkosi yamakhosi. We pray hallelujah. ukuthi bavuswe nguwe Thank you, uNkulunkulu Jesus. ophilayo Oh, emhlabeni wonke emagumbini In the name of amanomhlaba. Jesus. Hallelujah. Baphenduke uNkulunkulu wethu ongcwele Hallelujah. bavuke uNkulunkulu omuhlebeni ukelentabeni In the name of bekhuleka Jesus. befuna ubuso bakho ngokuba wena uNkulunkulu